nesi. Yeah. Amkhulu ay. Hayi bafethu. Ngathi nginomsindwana. Ngathi nginomsindwana apha. Hayibo. Shasha buya shasha. Umthabela phela lo. Ya wena. Lomthinta kayile likosebenza. Mamkhulu ngiyakuzwa meme. Hevana. Hayibo. Ngikho lento engiyibonayo. Yini vele mthusayo? Ayangithusa. Sanibona. Yima mina ngazi ukuthi uyosebenza. Kodwa bese ngimthola la. Wemfo wamthabela. Mfo wamthabela. Musungiveza ngakamera. Hayi wena musungiveza. Uyasho. Hawu. Hayibo. Musungiveza ngakamera. Musungiveza ngakamera. Woza ngalabo yana. Uzothini abantu makhaba bona lento le lamasimbo wavezayo. Uzofunani manje ke yini manje sele? Eluyeke lo dodo wenza mfethu. Eluyeke lo dodo wenza mfethu. Ima phela ugqoke le truck. Hayibo. Mfethu. Eluyeke lento yenza mfethu. Ubonisa nabantu mfethu ukuze lo mjinga mfethu. Kuza lo mjinga mfethu. Imaki. Ngathi somele kubizwe cela ukumangala. Hayi ngiyasaba man. Imali. Ami ngithatha. Kwenzeka kanjani? Hayi noma ngazi kwenza kanjani. Mkhulu. Uyayazi wona lento eyenzeka la? Yes. Singakwazi ukuyikhuluma lento le ngaphandle ukuthi uzobhezwa amakhamera mfethu. Uyazi mfethu ngiphile nawe mfethu, ngiphila nawe mfethu isikhathi eside. Tshela lo mjinto lo mfethu avale lento le ayeke ku DVD mfethu sihlale phansi sixoxe. Okay, ima. Bebabukile. Ima ize nami ikhamera khulileke izobe ibheke kumina. Angithi uyazi. Uyazi mfethu uzongihlanisa nabantu. Khulileka mfo, khulileka. Angithi uyazi vele ukuthi besebenza lapha e-office base bedinga ukuthi ufakaze ukuthi sifikile endaweni. Ima phela uzobe videorizer mina. Khulileka. Babukile. Ngize lokungila. Ngifica ukungila. Ngifica itrunk la. Elvezwe ilokhuzana. Hey bana. Shuthi beyikhala. Uthi ukhe uyaphuthuma babukile. Hayi. Hayi. Yazi mfethu lana. Sengikutshela into engiyizele. Engithunywe yona. Mana mfethu before siye asivumelana. Musukusondela phela. Ngasondela. Agreement eyodwa mfethu. Asivumelana ukuthi yonke into esixoxa lapha ongcono mfethu ongcono uzoyidelete. Hayi uzofihla ubuso bakho khulilanga. Hayi cha mfethu ungcono ke. Uzofihla. Awusho mfethu ufika kanjani la? Mina bengeke ngize la ukutshela nje iqiniso. Into engicasula kakhulu abaphathi bejabula ujula wona ngoba nawe usebenza ukuhlwana nomuntu ovolunteer mina kuphela inyanga mfethu bengangiholeli bethatha imali bayinikeze nangi lo mkhulu bethatha imali bayinikele likhehla leli yabo angiholi mina kwesisikhathi othi mangihola banginikeza u800 yini wena nje engibuze wena yini ongayenza ngo800 yini okay mkhulu yabo kuyiqiniso lokho ukuthi imali yasejabula ujula inikezwa abantu umkhulu ohamba odokotela kanje ngimosha imali kwame ngimosha umkhulu behlala la ngoba wethanda mfethu hayi ukuthi ngoba bekuyini mfethu kumnandi ukuba la cha hayi uthi kumnandi ukuba la mina ngibela mina ngenzela ukuxosha umkhulu ahambe cha mfethu kami mfethu kumnandi ukuba la cha hayi kumnandi ukuba ngiyakutshela nje ukuthi ngila mina ngenzela ukuthi umkhulu ahambe la ekhaya yabo angithi nihlezi ngisho umkhulu akahambe la ekhaya mana mamkhulu akazuza usho ukuthi umkhulu fanele ahambe la ekhaya noma ngikusho phela manje into enkinga usubanjiwe nawe nje la ekhaya kodwa mana ungiphendula umbuzo mina ngibuza ukuthi mina ngazi sekushiwo ukuthi ufuna umkhulu ahambe la ekhaya masimdedele bekhuluma noma wethu okay uyaphila ima ubuya kanjani na ngoba phela ngithi uhambile ukuthi yazi ukuthini ngihlebele imfihlo amagama ami ngiyawagcina ubuthi amagama
ukuthi nihlangana kanjani nobabili ngoba phela wena usubulethwe ngiyakutshela mfethu uhambe ngaziphi iy'nyawo esuke ekhaya lakhe ezala uhambe ngaziphi iy'nyawo mfethu mina ngizela ngokuzosiza umamkhulu okay ima ngizela ngokuzosiza umamkhulu ngenzela ukuthi umkhulu ahambe la mefika la umkhulu sengizokwazi ukuthi ngimxoshwe bezoxoshwa uba umamkhulu mina abantu ngifika ngala okay ima bezoxoshwa uba okay ngiyakuzwa uvula yini okwazi uyilungisa singakwazi ukuhlela phansi lento siyilungise mfethu ngaphandle ukuthi uzubize la buka ugqoka ikipe enkulu nani iba walithi sile sigqoka ikipe enkulu nangu nje unaba labafanyana ohamba nabo hayi ngicela ukuthi abafanyana uyazi nabafana yaniqhathiwe bashaye kwazi wena bashaye mina ngasho phela ngithi beka phansi ifoni manje sigcobane nayo ima phela hayi kwicamera ngithi zoba nofakazi ukuthi konke wena thatha imali la asathatha imali la kuphela behambe la bantu bona uzoplana pha ngamamkhulu cishe mamkhulu uzoyivuma yonke lento yenzayo mina ngiyivumile shothi into enixoxale ukuthi nidla imali yamkhulu hayi uyena ubegebhele shothi ubonile ukuthi angathi nje ibukubuku ligcwele la kade ayikho-ke leyo nto ngeke ngishere nawe ibukubuku lemuntu wami ongilalayo ugejile bro kade uyondla la lonto mfethu ngazi uzoyikhuluma Emkhulu. noma bekunjalo uyilotho ngazoyikhuluma lonto leyo phambi kwabantu cha wena ufuna nje ukuhamba nje angithi awufuna ukuhamba kuyagoduka phela hayi wena thula yini manje usungafuni ukuhamba kodwa nentombi yagoduka ngeke ihlale 5 days hayi ngeke nami sengikhathele uyena ukatile nje la ekhaya ngikhathele nami uyena akahabi sofunela sengifunela mkhulu-ke ela striker manje ngoba ufuna ngisho njalo qonda ukuthi uyabheda buya wena uthini ngiyashongo lokho mashana eka isho lonto leyo mashana okay namhlanje khulu okay mamkhulu usuyiphethe impahla zamkhulu yabona alright mfethu into yakhe ngizele mina bengizolanda impahla zamkhulu umkhulu usambe nami kodwa sengiyabona ukuthi kuyangiphoqa ukuthi ngiqhubeke ngeke mase ngibuya ngibe ngingasabuyi ngedwa ngingasabashila abafethu khona sokwazi ukuthi isambe nawe ngoba ufulele ukipitile uhle nje 5 days futhi nje namhlanje usuku la 6 mfethu mana mhlamba engethisa umoya hla phansi ngibona uzohlisa umoya okay ngizokhuluma mfethu angiwenze lokho ngasondela nami mangaye ngikubuze mfethu wena njengoba usebenza usuholile nokuqala iphathela ndoda alibizo cha sebekholile namaphatho ba nawe ngiyazi ukuthi njengoba uyingcengela nje uzenza muhle nje kumkhulu noma mkhulu no2k ngami ngiyazi ukuthi nawe unalutho mhlawumbe ungathatha kwi-bank account yakho no30 kodwa manje uzenza ngazi ukuthi manje wena into engcono wena uzenza lento ephezulu ekhekheni yabo iyeke-ke mfethu engqondo yakho ngoba nawe lento abayenzeki ima abaphathi bakho lezi zintsha lemgodoyi eyikwenzeki kimi isengakwenza nakuwe yasondela imali lapho cha ukuthi iyangicasula lento iyangicasula mfethu ukuthi noma wena uyazi sengiphile nawe ufana uthe cishe lo doti lona sukwazi isikhuluma nje uzofihlwa khulileke ngizofihlwa cisha lo doti lona angithi kufuna kufakaza ukuthi ngifikile mina ngiyafuna lo 800 loyo umkhulelelana izinja nemigodoyi ucatha ngithula ufuna ukuthini ngixoba mina ngixoba alright ngiyahla ima phela asambe leli 2k bafethu i2k lini leli 2k lezo bafethu namhlanje sizokulolo udaba lamkhulu yabo izinto kuye kwenzeka ukuthi ubuyifisa uyezenzeke yabo njengoba nje ngangifisa ngihleli ngithandaza ngithi uNkulunkulu ngisize ngibone lo phiwilo nangebhadike ihlahla libuye lihambe lithi ihlahla masiba nebhadi eceleni ibhadi lami ukuthi uphiwe leyo akasekho njengoba nabona kwi-episode ledlulile njengamanje namhlanje solanda umkhulu simusaphi simusa kugogo lo wamsiza so babukeli esibathandayo ningakhohlwa ukusifollowa kuphi ku-Facebook na TikTok iJabule Jule TV asambe buyanda boy hey ngihappy man ngihappy kabi yami
yazi ngiphi ngale ndlela eyisimanga. Mkhulu, mamkhulu niyaphila? Hayi sesihambe safika. Nesho nizomangala ukuthi why nibona ubuso obusha namhlanje. Igama uphiwe wakamkhizi Sibongo. Ngisebenza kanye naye ubhuti uMthabela. So yena nje bengekho nje ngiyacabanga ukuthi usebenza kwezinye izindawo. So ngiyabonile ama good news ukuthi umkhulu usekhonile ukuthi asizakale ngokuthi uLokhuzana u2K bambiza kanjalo. U2K usehambile. Ekuyindaba ezinhle leza ngazi noma indaba ekanjani mamkhulu. Hayi mina ngiyakubonga ukuthi u2K vele lihambe. Ngoba vele belindlisa kabi vele endodeni yami. Hayi mkhulu. Yazi South Africa ade ngifisa ukisho lento. Ade mkhulu usupportani mkhulu? Hayi kuthi mayihambile ngizosala. Ngisho mkhulu i-team oyisupportayo, yiphi i-team oyisupportayo? Ebhola. Sundowns. Hayi mkhulu yazi ngiyazi ngikufunaphi mkhulu. Khona lo mfana lo omusha kuthiwa uVelakazi. Uphepha 2 lapha kwiKaizer Chiefs. Yabo mkhulu mase bethathe wena ube striker mkhulu. Hayi alishaya ingqawo manje. Yazi wabambitha uK mkhulu walibamba walithi. Yazi walithi. Hayi mkhulu wami yabo ugqokele u10. Ugijime lapha. Ethi uVelakazi uthi phasela shaya igoli. Yabo uthini mkhulu uyayizwa into engisho ukuthi ungayidlalela iKaizer Chiefs. Ngayidlalela. Yabo ngayidlalela khona. Tawoka phakabantu lapha. Okay, namhlanje mkhulu sizolanda impahla zakho khona lapha ka2K. Lapha kwakho. So sibhekisiphi? So sibhekise kugogo lo wakusiza. Ukuthi niyokhipha lokho okwasala. So awuna inkinga noma mkhulu ngasiphelezela. Hayi anginankinga, angasiphelezela. Okay. Bekunjani nje mkhulu nje wathi usubuyile ekhaya ubona nezingane zonke lezo zinto lezo. Hayi bekumnandi kakhulu. Bekumnandi. Nezingane ejabulile mkhulu. Ingane ejabulile futhi. Mamkhulu. Bekunjani ukubona ubaba emagcikini wafela ade umthuki wayembambile zonke lezi zinto kulezi. Yabona umoya wami angazi noma ngixhume noma ngenze njani. Use ngiyaqala nanami ukubona indoda yami ibuyile nezingane ngiyabona ukuthi nje egcini nje ziyadlala ziyamthosela ubaba. Mhlawumbe nenhlonipho isizoba khona ke manje njenge esebuyile. Sekhona inhloko ekhaya. Yebo. Hayi alright. Ngithi asambeni manje. Asambeni solanda esikuzele Nkosi yami sambe singamoshi isikhathi. Ngicela ningilandele. Hawu. Mkhulu. Ngifuna icabange lento ade ngisho. Sonde. Yaphela. Yabo mkhulu masicabanga ngempela lento ade ngisho. Hayi ngiyakutshela mkhulu bazozwa ngawe. South Africa yonkana. Izobona ukuthi umkhulu mele eyoshaya amanqawo lapha. Shaya amanqawo mkhulu. Shaya amanqawo. Hayi mkhulu wami ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela mina. Ngicela simlinde. Simlinde la mkhulu. Mamkhulu noma ungahamba uyoLokhuzana. Uyomthathela impahla. Kehla la. Yazi ngizizwa idumele. Ngibona bangixosha mamkhulu nje. Mkhulu. Wazi ukusebenza mkhulu. Yazi werimodel yami. Ushaye 2K unabisa. Hayi mkhulu. Hayi singena la mkhulu. Wena uhambe. Mkhulu. Phela ngiwabuka ama-episode kuthiwa ngizolithatha i-pipe of happiness. Mkhulu hayi mafethu. Ngathi nginomsindwana. Apha. Hayibo. Shasha buya.
Umthabela phela lo. Ya wena. Lomthinta kayile likosebenza. Mamkhulu ngiyakuzwa uyameme. Hevana. Hayibo. Nami Mkhulu. lento engiyibonayo Yini vele emthusayo? ayangithusa. Sanibona. Yima mina ngazi ukuthi uyosebenza. Kodwa bese ngimthola la. We mfowamthabele. Mfowamthabele. Bantu uzobheka Musungiveza ngamakhamera. Hayi Hey wena musungiveza. Uyasho. Isima lesi. Hawu. Hayibo. Musungiveza ngamakhamera. Musungiveza ngamakhamera. Woza ngalabo yana. Uzothini abantu emakhaya bebona lento le masimbo wavezayo. Nizofunani manje-ke? Yini manje sele? Aluyeke lo dodo wenzayo mfethu. Aluyeke lo dodo wenzayo mfethu. Ima phela ugqoke the truck. Hayibo. Mfethu. Aluyeke lento yenzayo mfethu. Wethu. Ubonisa nabantu mfethu ukuze lo mjinja Wephi- mfethu. Kuza lo Wephi we? mjinja mfethu. Imaki. Ngathi kuzomela kubizwe abafethu. Mfethu, ngicela lo mjinja lo adilithe lo dodi lo. Ima pho ufunani la? Mfethu ngizokuchazela ngitshele lo adilithe lo dodi mfethu ngizokuchazela mfethu. Ubambe nebhlukwe. Hayi mfethu. Ngiyathanda ukubuka msaku. Hawu. Sasa. Hebana. Uyavalana. Yeah, ngibizoba. Awugqoke mfosi linde wena la. It's okay. Angikhulumi. No comment. Yazi cela ukumangala. Hayi ngiyasaba man. Imali. Nami ngithatha Kwenzeka kanjani? Hayi noma ngazi senza kanjani. uzanza Mkhulu. Uyayazi wona lento eyenzeka la? Hayi angiyazi. Singakwazi ukuyikhuluma lento le ngaphandle ukuthi uzobhezwa amakhamera mfethu. Uyazi mfethu ngiphile nawe mfethu, ngiphila nawe mfethu isikhathi eside. Tshela lo mjinto lo mfethu avale lento le eke ku DVD mfethu sihlale phansi sixoxe. Okay, ima. Bebabukele. Ima ize nami camera khulileke izobe ibheke kumina. Angithi uyazi. Uyazi mfethu uzongishanisa nabantu. Khulileka mfo, khulileka. Angithi uyazi vele ukuthi besebenza lapha e-office base bedinga ukuthi ufakaze ukuthi sifikile endaweni. Ima phela uzobe videorizer mina. Khulileka. Babukele. Ngize lokungila. Ngifica ukungila. Ngifica itrunk la. Elvezwe ilokhuzana. Hey bana. Shuthi beyikhala. Uthi ukhe uyaphuthuma babukeli. Hayi. Hayi. Yazi mfethu lana. Sengikutshela into engiyizele. Engithunywe yona. Mana mfethu before siye asivumelani. Musukusondela phela. Ngasondela. Agreement eyodwa mfethu. Asivumelani ukuthi yonke into esixoxa lapha ongcono mfethu ongcono uzoyidelete. Hayi uzofihla ubuso bakho khulilanga. Hayi cha mfethu ungcono ke. Uzofihla. Awusho mfethu ufika kanjani la? Mina bengeke ngize la ukutshela nje iqiniso. Into engicasula kakhulu abaphathi bejabula ujula yabona ngoba nawe usebenza ukuhlwana nomuntu ovolunteer mina kuwe kuphela inyanga mfethu bengangiholeli bethatha imali bayinikeze nangi lo mkhulu bethatha imali bayinikele likhehla leli yabo angiholi mina kwesisikhathi othi mangihola banginikeza u800 yini wena nje ngibuze wena yini ongayenza ngo800 yini Iba okay mkhulu yabo kuyiqiniso lokho ukuthi imali yasejabula ujula inikezwa abantu umkhulu ehamba odokotela kanje ngimosha imali kwame ngimosha umkhulu behlala la ngoba uwethanda mfethu hayi ukuthi ngoba bekuyini mfethu kumnandi ukuba la cha hayi uthi kumnandi ukuba la mina ngibela mina ngenzela ukuxosha umkhulu ahambe cha mfethu kami mfethu kumnandi ukuba la cha hayi kumnandi ukuba ngiyakutshela nje ukuthi ngila mina ngenzela ukuthi umkhulu ahambe la ekhaya yabo angithi nihlezi ngisho umkhulu akahambe la ekhaya mana mamkhulu akazuza usho ukuthi umkhulu fanele ahambe la ekhaya noma ngikusho phela manje into enkinga usubanjiwe nawe nje la ekhaya kodwa mana ungiphendula umbuzo mina ngibuza ukuthi mina akaze kushiwo ukuthi ufuna umkhulu ahambe la ekhaya masimdedele bekhuluma noma wethu okay
Uyaphila? Ima ubuya kanjani na ngoba phela ngithi uhambile? Ukuthi yazi ukuthini ngihlebele imfihlo. Amagama ami ngiyawagcina. Ubuthi amagama akho uyagcina uqonda ukuthini ngoba phela ngikhumbula kahle kakuyena umfolo Ngibangela isicefe. Manje ufuna ukuhlala ekhaya. Mhlawumbe ngenzeka nawe ufuna ukuhlala ekhaya. Asinayo sho. Ima nami ngifuna ukuhlala kuphi ke? Hayi angifuni ukuhlala. Ngifuna ukwanda kakhulu mfethu. Lento esikhuluma la mayizoyidelete noma engazikuluveza ekhanda phela sonke ngizogcina ngihleko esontweni ngihleko nasemakhaya mina mfethu. Ngiyacela mfethu. Izodilithwa khulileke. Mina ngifane ngibalansise ukona ukuthi nihlangana kanjani nobabili ngoba phela wena usukulethwe ijabulu. Ngiyakutshela mfethu. Uhambe ngaziphi inyawo esuke ekhaya lakhe ezala. Uhambe ngaziphi inyawo suka mfethu mina ngizela ngokuzosiza umamkhulu yabo. Ngizela ngokuzosiza umamkhulu ngenzela ukuthi umkhulu ahambe la mefika la umkhulu sengizokwazi ukuthi ngimxoxe. Bezoxoxa uba umamkhulu mina bantu ngifika ngala. Bezoxoxa uba. Ngiyakuzwa uvo lakho. Li strong namatshe. Ngicela ukuza ukuthi unensuku engakhe efikile. Wema sekuyisonto. Umkhulu samxoxa naye. Buya bezoxoxa ubani kumamkhulu. Bezoxoxa ubani njalo umkhulu. Webuya ndazi lekuhlekisayo. Nobuthi uno 5 days la. Yeso. Kulo 5 days unoba uno 2k. Both. Okuqonda ukuthi bezikhala konke lo 5 days. Akaze ngenze lutho mina ulala le mina ngilala le yabo. Akazi uze kwenzeke lutho mfethu ngiyacela mfethu ungangidumisi kabi. Ngishakela ngalibalele. Mesotho we Sayifihla nje le nto angizonjani ukutshela abantu kuphela. Nifihlana. Kumele siyifihle ngobuseshini. Hayi iphutha ke balaleli kube iphutha. Shothi asiyifihle. Mkhulu futhi mkhulu. Uyazi ukuthi nami udlalele iKaizer Chiefs uqoqa u10. Uthe hoya. Manje uyivuma kanjani lento siyenzekele ngoba phela wena istriker la, wena umudli. Umuntu wesifazane ngayo phela ngimvimbela mayenza into yakhe. Akulula ukuthi ngomvimbela. It's okay. Uba wakuphalele igama lethu uphiwe. Mina? Oma. Hey Marco. Lela 2k. Awunini nangipha. Mina. Inini ijabulu ujule nangipha. Cha kodwa bafethu ngicela ukuthi siyicacise lento la kwambonambe siyaye wabonga manje amakhamera. Uba wangiphe igama lethu uphiwe futhi ngiyaphisana. Cha ukuthi igama laluzi direction. Amakhamera bafethu. Siyakwazi ukulungisa izinto ngaphandle kwamakhamera. Yini okwazi uyilungisa? Singakwazi ukuhlela phansi lento siyilungise mfethu ngaphandle ukuthi uzubize la buka ikipe ezinkulu nani. Yiba. Wale sithile sigqoka ikipe ezinkulu. Nangu nje unaba labafanyana ohamba nabo. Hayi ungcono ukuthi wabafanya. Uyazi nabafana ngiqhathiwe. Bashaye. Kwazi wena? Bashaye. Mina ngasho phela ukuthi ibeka phansi ifoni manje sigcobane manje. Ima phela hayi kwicamera ngizoba nofakazi ukuthi khona into ofuna ukuyenza. Mina bengasho phela ukuthi ungabeka ifoni sigcobane manje. Phela after siphelile isinikhuleka ngikunqeni inkabi yami. Uyazi nawe. Manje beka ifoni yakho. Ima phela usukusondela. Ungasondeli relax. Khuluma indaba kusasa mina ngagcoba manje. Okay hayi okay. Yeah okay. Hayi. Liyabili idliso. Ngisiwe mina into engizelela kuzoqoqa unkulu kahle nina vele ngabe ngihamba kumanje ngazi ukuthi ngizofuna ngathi beka ibad idea ukuthi ngize lana ngingayiphethe igora ngithi phela mina ngizoyilandela umkhulu ngephisi uyabona kumfowami Thabela manje usephenduka ungane hayi lapho ubuzomlanda kanjani zolanda impahla zakhe yomor hayi bana Woza kuyadlala iba phela asiqede into esize ngayo phela okay Ngifone phansi okay ngizwa iba phela hey ngiyakubona awudlali kabi yami awudlali iba phela esisumoya phela okay
ulahla amakhamera phansi mfethu. Okay ngiyakusaba nkabi yami. Mwanisa nabantu. Okay. Bazofihla ubuso bakho musukula phela. Ungani? Umtshana phela ayeke phansi ikhamera mfethu sihlale. Veza mina mfo veza mina. Useveze mina asibuyele phakathi. Kanti umthabelo uba namandla nje. Uyangazi kahle mina. Asiqeda leshule. Sivala amakhamera kwazi ukukhombisa kahle. So ehlisile moya. Woza sizozuthi kahle. Zofuna. Sebefoneliwe abafethu. Bazokupholisa nje mfethu mina ndaba nabafoni nabafonelene mina kwamtshela abafana abafonelene abakhona ama-conflicts besolanda impahla ngoba ngizogcobe nabo labafana labo khuluma nani umuntu wakho uyiphaphethe lomjidu wehla kanje bekuthiwa ehlisa umoya nini mina ngithi ehlisa umoya angikwazi ungamlaleli yena umuntu engimgadile la ekhaya usugade okay into esize namhlanje besithi solanda ingubo zothi umkhulu ashintshe agqoke kahle sihambe siyobabona la siyobabona khona ngolile ingubo zakhe begqoka umkhabela umthabela noma umkhabela umshayeze edido esibongo ngazi ngimenze lutho hayi ngiyakuvuma mina manje usoshaya ngesithembu Busenze ngani? Yabo nje namhlanje ngina energy ukukhuluma ayikho. Ngikhathele. Mina ngibuza ukuthi unesithembu manje. Anginaso isithembu. Nani? Anginaso isithembu. Mina ngithanda umkhulu lo useceleni. Uyikhwapha. I-roll on. Uyi-roll on, usisunjani uyi-roll on? Uyiqhamuza lelithi khwapha uyi-roll on. Vele mina angikuphiki lokho. Kodwa into ebengilethela mina ukuzoxosha umkhulu la ngoba umkhulu lokhu nihlezi nikhuluma nithi umkhulu fanele ahamba abuyele kwakhe. So mina bengizela uzoqinisekisa ukuthi la ekhaya umkhulu akasabuyi. Lento nje senenza manje ungazi ukuthi manje mina ngijola ne-2K. Yebo sihlala nalo. Sihlala nalo endlini eyodwa kodwa lala lapha mina ngilala lapha phansi yabo. Into mina engilethela ekhaya uzoqinisekisa ukuthi umadehala lo madehala akahlali. Cha umnakwenu ayi ngikwazi nalokho ngikuzwa ngawo yazi namamkhulu vele usukwenzakalani yazi namamkhulu acace ngiyadabuka kwenzakalani wamfonele ngalithi acace manje umamkhulu wakulethele omunye yazi nje wangilethele umuntu ngesilver platter wangilethela ibo kodwa bangisiza Umthabela usuka la uhlala khona uzuyokipita ngobani uzoxosha umkhulu mfethu mfethu ngibonisa nabantu mfethu musuloku ukuthi ngikipitile mfethu imibuzo yakho mfethu yazi mfethu mina ngingitshethe nje umjito ophilayo asikho isidingo mfethu ngiyakubuza nje ukuthi kuze ngibone ukuthi khona intero okay I'm sorry yazi ukuthi nawe le drama yakho Mfuthu aziyangichaza. Mina ngine-drama. Cool. Kahle amakhamera lawa acishe. Phela. Cool ngine-drama. Ngitshela ibaby lakho. Uhambe naye lo musu uhamba. Wenza isiqiniseko ukuthi lo musu uhamba mfethu. Uhambe naye. Ngoba asimfuni la ekhaya. Otherwise mokuthi uhambe naye ngomqoba. Waba isibongo. Uhlangana nesibongo sami. Awu ngiyabuza ngesihle. Sengiyathi uphiwe, sengifuna ukwazi isibongo. Mashandu umbahatha. Umbatha. Usengikhulumelile kuwa kwami. Shothi ufuna ngize ngikutshele. Uthe ubani? Umashandu wami lo. Yabo usufuna ngize ngikutshele ulethe usufuna iqiniso phela. Khona uba uyakondla umthabela. Yazi ukuthi ugamisa into engasile kanjani ukuthi ngumashando wakhe kanti ulatha nje akanamali okuqonda ukuthi usitshela abantu lonto mfethu asitshela abantu lonto imali unayo okuqonda ukuthi abaphathi bakho njalo angikuthezwa manje ngiyadelelwa mina ati ngiholela u800 kwesisikhathi phela ngingaholi ngenxa abaphathi bakho buka manje ngiyadelelwa awukahle kahle njalo wena ngenxa yakho
Kuthiwa kahle Awukahle. ithole manje. Awukahle. Yazi uqonda ukuthini ukuthi wena uyindoda wondliwa omkhulu. Uqonda ukuthi umabani uthe waba isibongo. Mambatha. Awubuze. Umambatha shuthi. Hayi mina ngomthabela. Nangu umthabelo omusha. Wena umamba. Angaqhubeka asilethele imali ekhaya njengoba kade enza. Thatha imali. Manje uproud uthi udla imali kaMkhulu na? Uyangondla kodwa uyangisiza mfethu. Uyangisiza. Abaphathi benu wena imali angondla ngaMkhulu bahahluleka abaphathi bakho unginika yona. Manje mfethu ungazongikhulumela ushidi na. Nawe futhi Awuzungikhulumela mfethu ushidi. nawe futhi ubona ukuthi ukudla imali kaMkhulu nawe futhi kumqondo omuhle. Cha akusiyo umqondo omuhle kodwa uma ungenamali wena uthola imali ungenamali ungenza njani? Uqonda Sengibuza wena be ukuthi ngiyathanda nokuqonda ukuthi akakuthanda uze Mina ngemali. ngithandani naye. Kanti nenzani umthabela? Yena ugebhela ngikade mina i2K ukuthi umkhulu angafiki lapha ezohlala. Angafika melethe imali. Yabo. Noma okanye ngokuthi angazi noma imali mana mashana. Manje ufuna ukuxosha umkhulu? Cha Uzonginika le mali anginayo nomkhulu. Umkhulu ngiyamxosha. Cha, wena uyahamba vele nalamakhamera. Ngeke uzungiphuce mina ibank yami la endlini uyihambise wena. Ngawe nje. Khona ibank futhi. Izelela mina uzoprocessor wena. Bese unginikane emva kwalokho. Utshele Ima njalo umphathi wakho ukuthi ngiyifuna imali yami. Utshele. Wena nja wena umuntu uyabuka nawe le ngiyifuna imali yami. Ngiyifuna imali yami, ngiyifuna. Umuso kusondela phela yazi burathi uhleli phansi. Hayi suka kuyangicasula le nto le. Kuyangicasula. Hawu sekuzwile. Nami Sebekuzwile. ngiphatha kabi bokuthi umkhulu uyibhenki uzokondla Ingwevu. Ingwevu. Phatha kabi leto ngoba kusho ukuthi ikhadi lamkhulu wonke awahlale kumina. Bese wabuyisela ngilala nawe emabeleni. Ayiphume lo nto mashano. Uzowabuyiselani? Kade ngikhuthuluza izicubu zami ngiyayifaka igcwala ibhakede. Manje sengizomela ngibuyisa amakhadi. Kodwa kusho ukuthi fast. Angithi nawe noma mkhulu. Sovala ikhadi leli. Manje nampo udlala ukudla khona istrike. Uba istriker. Nangu number 10. Ngithe manje naye angifuna ukukhuluma indaba yalo muntu lo. Angeke ngize ngiyikhuluma indaba lo muntu. Manje Noma senihamba naye. Manje ongaka mfethu. istrike Mina okungaba yistriker mfethu. Hayi. Striker kanjani wena? Umkhulu ugqoka u10 kwicase udlalelana nto. Hayi kulungile ke mfethu kulungile kodwa ngifuna mina ukudlalela idrama yini bafethu yenzani nikwenza bafethu nihambe bafethu ngoba phela isikhathi sedrama la ngisifuna. Bese ngiyakudabukela mfethu yazi. Umkhulu akayindawo wena uhambayo. Sikhamba mina futhi. Hayibo usodlani ngihleli usodlani. Okay mfethu sengihlale nawe isikhathi singaka mfethu. Ukuteketisa nje uthi awu2K mfethu. Usodlani. Ngisho ngangiteketisa. Sizodlani ekugcineni. Sambeni Yabona umuntu. Ngempela uzokhebula mfethu. Sengihamba mina ngobani manje? Uzokhebula. Uyabheka. Inkinga kuyafana nje. Awunamali nje. Kuyafana noma mina nginamali kuphika ukuthi ngizokushaya. Ngiyadlala. Kuyafana mfethu noma ungasho mina ukuthi anginamali. Ungamkhulu lo uzohamba naye umkhulu uzosala noba. Umkhulu uzobuya mase ngingedwa. Inkinga makukhona wena ngeke abuye. Wena thatha imali la, asathatha imali la kuphela behambe la bantu. Bona uzoplana pha ngamamkhulu, cishe umamkhulu uzoyivuma yonke lento yenzayo. Mina ngiyivumile leyo nto. Shothi into enixoxale ukuthi nidle imali yamkhulu. Hayi uyena ubegebhele. Shothi ubonile ukuthi angathi nje ibukubuku ligcwele la. Kade ayikho ke leyo nto. Ngeke ngishare nawe ibukubuku lemuntu wami ongilalayo. Ugejile bro. Kade uyondlala. Lo nto mfethu ngazi uzoyikhuluma Emkhulu. phambi kwabantu noma bekunjalo. Uyilotho. Ngazoyikhuluma lo nto leyo phambi kwabantu. Cha wena ufuna nje ukuhamba nje. Angithi awufuna ukuhamba. Kuyagoduka phela. Hayi wena thula. Yini manje ufuna ukuhamba? Kodwa nentombi yagoduka ngeke ihlale 5 days. Hayi ngeke nami sengikhathele uyena. Ukatile nje la ekhaya. Ngikhathele nami uyena. Akahayi. Sofunela Sengifunela mkhulu ke ela striker manje. Ngoba ufuna ngisho njalo. Qonda ukuthi uyabheda. Buya. Wena uthi nyama. Ngiya. Akashongo lokho mashana. Eka isho lo nto lekuyini mashana. Okay, namhlanje khulu. Okay, mamkhulu. Mamkhulu usuyiphethe impahla zamkhulu. Yebo nansi. Alright.
Mfethu into kade ngiyizele mina. Bengizolanda impahla zamkhulu, umkhulu usambe nami. Kodwa sengiyabona ukuthi kuyangiphoqa ukuthi ngiqhubeke. Ngeke mase ngibuya, ngibe ngingasabuyi ngedwa, ngingasabashila abafethu. Khona sokwazi ukuthi sambe nawe ngoba ufulele ukipitile, leli ukipitile. Uhle nje 5 days, futhi nje namhlanje usuku la 6. Mfethu mana mhlawumbe ayengethisa umoya. Hla phansi ngibona uzohlisa umoya. Okay, ngizokhuluma mfethu angikwenzele ukuthi ngasondela mfethu. Nami mangingaye ngikubuze mfethu, wena njengoba usebenza, usuholile nokuqala. Iphathela ndoda alibizwa. Cha, sebekholile nje amaphathi oba nawe ngiyazi ukuthi njengoba uyingcengela nje uzenza muhle nje kumkhulu noma mkhulu no2K ngami. Ngiyazi ukuthi nawe unalutho. Mhlawumbe ungathatha kwi-bank account yakho no-R30. Kodwa manje uzenza ngazi ukuthi manje wena into engcono wena uzenza lento ephezulu ekhekheni. Yabo? Iyeke mfethu engqondo yakho ngoba nawe lento abayenze kimi abaphathi bakho lezi zinja lemgodoyi eyikwenze kimi isengakwenza nakuwe. Yasondela phela imali lapho. Cha ukuthi iyangicasula lento iyangicasula mfethu ukuthi noma wena uyazi sengiphile nawe ufaya uthe cishe lo doti lona sikwazi isikhuluma nje uzofihla khulileke. Ngizofihla cisha lo doti lona. Angithi kufuna kufakaza ukuthi ngifikile mina ngiyafuna lo 800 loyo. Ngikhulelelana izinja nemigodoyi. Ucatha ngithula. Ufuna ukuthini? Ngokuxoba mina, ngokuxoba. Alright. Ngiyahla phela imali lapha. Yabo wena mncane wena. Uthi awusiya ngisho ubhoyo. Ngokuxoba mina. Ukubizwa ngobhoyo. Imali la okay. Ay, babukile. Ngaze ngasebenza abhlungu namhlanje. Le ngiyabigciswa nje. Iba phela mfethu. Mina ngosabisi mina kushaya into engizoyenza. Okay. Ngibeka ifoni lapho sizisibhekane. Okay, anginankinga nokushona. Hlala phansi. Nangekhuluma uthi wena ubuhlezi usizwa yimina nakwajabula ujule wafa kwayimi manje usuzenza into engcono kunami. Phela mina angidlisiwe mina wena mgodo. Hey, lo mlele ngisho le yafakwa yimina nakwajabula ujule. Manje sizenza umgodo izizwe encingelela ngami. Mfethu thana cisha lento le mfethu sihlale phansi esikhulume mfethu. Yabona lento oyenzayo lumemeza la ngathi umfazi umithi. Ngayiyona le okay. Okay. Ay. Mabuke la ngisebenza abhlungu mina hayi. Senza nje kabhlungu. Abhlungu nje. Nengibike le. Yini ngani? Mina ngithemba mfethu isimple into engisho. Man wewe mangazi uma ngirong in Mangithi mina vele bashayo bowu2. Hey banda. Yabo manje uthatha ubhastini ushaye 1 shaya ngetshe lodwa ushaye 2 ngetshe lodwa. Kanti upressa kanti angilona igwala uyazi nje nawe. Sakhuluma. Beka phansi ifoni phela. Phela ngithi ngisase umsebenzini imali longihole 800 kusho wena. Kanti bakholela malini ngoba imali bithatha inikwe zona omkhulu khanje kwenyuka ngihamba ngintandwa nomkhulu uthengwa yonke into ongayicabanga into ezinani kodwa masefanele lokho ngohole kuthiwa imali ubonile ukuthi imali iphelele komkhulu imali ubonile iphelele kubani wena nje angazi ukhulumani musukusondela phela kumina uright ulapha wena woza la wena Namandla pamthabele. Cha mfethu ngifuna mina sengikhatheleke nokuba la. Sengikhathele ngempela ngigijimisa ufuna ungitapu. Ukhuluma uDodo wakho mina ngayisicaba noma uzoqhubela ukukhuluma noDodo okhuluma mfana uma ngizogxoba impela mina. Ngizogxoba into engizoyenza. Ngasondeli phela. Okay. Ngasondeli. Okay. Mamkhulu. Cela sithathe umkhulu manje. Sihambe ngoba vele usuyiphethe impahla. Cool. Hayi ngixoxa. Hayi manje yami indoda ayindawo. Usuthini manje nawe? Eyami indoda. Yena yiphi ngoba zu2. Khuluma ngomkhulu. Kanti lo munye Naye uzohlala. bobabili Umkhulu phela fanele ahambe. Hawu akahambe. Umuntu omdala kanjani mfethu? Umkhulu. Athi ungena uunderstand ukuthi ukhona. Why singayivalani so 3?
sibe ne-nice time. Khona into wrong lapho? Ini threesome. Yes. Ha. Umkhulu akahamba. Hayi umkhulu akayi. Befethu shuthi umelana threesome. Nawe mfethu awuhambi mfethu nawe. Ne-strike. Samba. Buka lo muntu ozodebate naye. Baba ngicela Buka lo samba. muntu ozodebate naye. Cela ulalele Umkhulu mina. akahambi. Buka lo muntu ozodebate naye. Akahambi. Hayi Ahambe ngobani? Akahambi uzohlala Mkhulu nami. mkhulu asambe. Ulalela. Ngizocela ningihambele. Hamba. Asambeni. Uzongilalela. No, hambani. Waza mkhulu asami. Ngeke phela imithetho yenkani wena uyahlala la uzozwa ngami futhi mina okhulumayo la wena uyahlala Izwa isoka lakho elishasha. wena futhi uzothobela wami futhi umthetho ke mina okhulumayo nina noba uthu emkhulu uzohlala phansi Hambe mkhulu. Uzozwa ngami. uzohlala phansi omkhulu Ima phela. hayibo Ima. hayibo awukangithi mina. hayibo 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 Aboyenzani Cha mina bese bengivele la. Shuthi nihlangane nokushayana lapho. Uluphi uthando oluzolunga la kugcwele igora. Nigcwele no white nimeshile black and white eh? hayi vele lo weda. Lo ngimama ngimqoba. Ima. Uthe ufuna ukushaya mina? Wena. Ngithi. Waza. Washish. Washish. Iba lapho. Iba. Kodwa iba kanjalo. Iba phela. Hawu. Yakithi uyathi umuntu before ele beyaqala gym. Ma. Ungasondeli. Angikuthembi. Waza. Ngeke. Ugqoke ivest wena. Wena uyoshaya i-threesome namhlanje. Uzizwa unjani? Emkhulu. Uzizwa unjani? How do you feel? Ngisakhuluma nani no two. Cha ngifuna ukushaya indoda yakho phambi kwakho. Imani phela. Imalapha phela imalapha. Joyile ka mina baba yazi. Kushaye. Ngaya bawuzwa ngami manje imalapha. Imalapha ngifuna ukuvala ishow. Mfana wami. Umfana wami nezo. Ngisazobuya. Sazobuya. Ngizokulanda. Ngizokhipha leyo nto leyo. Le ayifakile usisi lo. Yeso. Yeso. Yathanda ukusondela ingakho uxoshwa manje. Ngikwenze lutho umfakeni umashando mina ngifaka ngalutho. Imala. Okay. Ukushaya. Man. Ukushaya. Akangifaka ngalutho. Yabo, umshaya lo. Ukhahle. Khaba. Ayalo uyahle wena ukubona ngiyadlala mina. Ngoba ngiyabona ayiquality yakho. Ayiquality yakho. Ubantu 2K. Akangenzanga lutho mina ngizela kuzosiza umkhulu ukuthi ahambe la ekhaya. Manje yona yini lo ishona? Ngiyakudabukela nkabi yami. Landa nendoda. Abuke itshe manje. Angizokomlanda ngoba usudala. Bafethu asivala ishow manje. Sike limsangana le. Bafethu ngiyacabanga ukuthi le episode le angiyazi nami. Lahle kuyabheka le. Ngagcina sengicishe ngibambeka ngama-washing manje into engingazazi. So ngicela ukuthi ngiphinde ngibuye ngingasahambi ngedwa ngobani umfolo
uthanda ungizenza umuntu ongi-overpower-yo. Kanti mina ngiyinkosi sana. Inkosi sana ukuthi ngihamba ukuthi lele ngiyingcolisa. Bukani, bukani, bukani. Futhi manje nginilanda no-2. Futhi manje nginilanda no-2. Buka isithembu. Sibambene. Hey uyisiyoyo uyezwa? Yabona siyoyo ohleli usisho. Uyisona sana. Mawukuthi ngisiyoyo woza. Uyisiyoyo. Mawukuthi ngisiyoyo woza. Uzu yazi umakoto right man uyezwa. Indoda ibikutshela ukuthi suza manje uyasuza. Adola ndumkhulu manje. Ngothi eshilo uthambola ndumkhulu. Yazi umakoti. Ulotsholo ngengakhe. Abetha uzokhuluma eduze lo. Awuzokhuluma eduze. Azama futhi ngivale show. Sengimtshelile ade ngifuna ukusho. Ngikusabi. Bafethu, asambe. Ileli 2K.